Na umsunguli lapha futhi abomqondiso inhlangano isebenza ngokugenza inzuzo yaziwa ukuthi ke ubuciko besinto kuyena ke unkosazana uThandeka Sithole uthi ke sesifikile isikhathi sokuthi ke abantu abaseyindaweni esemaphandleni bakwazi ukuthi ke nabo bathole ke izinto ezitholakala ke emadolobheni. Na uSithole uveze lokho emva komncintiswano bekade wenzile nohlomulise ke iningi lentsha engaphansi kwayo ke indawo yakaNongoma. Ukhona ke kuluhlelo lethu ukukhuluma kabanzi ngakho ke akwenzayo ngaphansi kwayo ke inhlangano isebenza ngokugenza inzuzo yaziwa ukuthi ke ubuciko besintu. Kanti ke uhambisana naye nomunye ke ohlomule ngaphansi kwayo komncintiswano obekade wenzile kuyena ke unkosazane uNontsikelelo Shangase. Ngikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami nguwakachirwa ubukela uhlelo iCatering News Talk. Angigqugquzeleke mbukeli bayingxenye yaloko lelo hlelo sithulela lona kuloke nje usuku namhlanje sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho noma ke umbuzo wakho ongaba nawo kuona ke uMiss uThandeka Sithole kanjalo naye ke uMiss Nontsikelelo Shangase bekhona beyingxenye yaloko uhlelo lakho lentandokazi okuyona ke iCatering News Talk. Kusazana simpingelele sinamukele kwiCatering News Talk kwintokozo enkulu ukuthi benani. Sawubona njani sisi? Siyaphila. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nani. Ngicabanga ukuthi Mrs Sithole will begin with you just by looking at ukuthi ngicabanga ukuthi umyalezo odlulisayo ubalekile kakhulu because we know ukuthi baningi abantu abaphuma eindaweni esemaphandleni abagcina amathuba bewabukela buqamama kunabo simply because amadolobha akude. Abanye bagcina bephelelwe ngisho nawo uthando noma ke ukuthi bangene kuleyo nto soke befuna ukuyenza. Amongst these ukumodela we know ukuthi amathuba amaningi aseyindaweni esemadolobheni bakhona bakhula bekuthanda ukwenza but bagcina bengakwenzanga simply because these opportunities are not there eindaweni esikhulela kuzona indaweni esemaphandleni. You are saying ukuthi kubalekile noma sekufika isikhathi sokuthi lamathuba akwazi ukuthi enziwe eindaweni esihlala kuzona kubaleka kangakanani? Ngithuba sisusima ngibashilo ke ngathi nguThandeka ngwakaSithole intokazi iqhamuka phansi esigodini sasenhlabathi iphuzo umfelo ngashiyo abanye bathi ngomathanga ngabhubhuzela uboya ngazi ngabhubhuzela kuphi. Alright sisike ngingachaza ngokuqala ukusungula kwami le organization ngiqala ukuyisungula ngo2017 yahamba ke ngokuthi kusemakhaya yahamba ishona phansi ishona phezulu kwathi ngo2022 ngayiqala ngayenza icompetition yamaciko ama local artists lapho khona ngisho obhuti uma badlukufu laba benza ugubhu lwami sakwazi ukuthi ke siqhube ama artists ukuthi akhula athole nendlela ukuthi ezekwazi ukufika la eveze imisebenzi yawo. Ngokuhamba ngibona ukuthi okay nazi izingane izintombi zendawo ziyavaleleka zigcina ukuthi zihambe ziyemhlangene kuphela. Asengithi ngo2024 awengiqale ngibahlanganise ngibona ukuthi ngeke senze ini into esort like lo hlelo lokuwenza indoni kodwa ke ngophela indoni umunye umuntu oyenzayo. Sase sibahlanganisa ngonyaka ophelile ke washo ukuthi bayayithanda bayithakasela kakhulu. Sase siyaphinde futhi siyayiphinda ke siyayenza kulonyaka lapho ekwazi khona ukuthi ibe impumelelo kakhulu balula izandla ngisho nomasipala wase Big 5 Hlabisa sibonile ukuthi uyithakasele kakhulu. Osomabhizinisi bangasekhaya oDr Trace Khondi balula izandla othisha beyigole balula izandla ukuthi cha inhle lento oyenzayo ukuthi ukwazi ukuqoqe izingane zethu zenza umsebenzi omuhle kangaka njengoba sibabona uNontsikelelo namhlanje sebengama queen sihamba nabo endaweni nje kuleli yaviki ubakade guest esikoleni yokhuluma phambi kwezingane. Ngicabanga ukuthi Miss Shangase uzovumelana nami ukuthi amathuba afana njengalawa ande kakhulu endaweni esemadolobheni bangabuye endaweni esemaphandleni akujwayelekile ukuthi ufike kuba khona nobuhle into ogcina ubukela kude kumabona kude but here is ubuciko besintu foundation ithi no aningayibukeli kude lento asilethe la nibe ngiqale ngiqeqesha kanothi ngiqambe nifike esigabeni sika Miss South Africa seniphekekile. Kubaluleke kangakanani lokho kuona as a young person? Ukubaluleke kakhulu ukuthi uqale usasemncane uqale nje ukukhule nakho uzothi masufika endaweni eziningi lezi eziphezulu usunayo lokho information ukuthi okay mangila ngimele ngenze nje angiqhubeke nalokho uze ngizogcina ngifike ku Miss Universe. Enye izinto ezivele njalo mangabe usuku nabantu abasha kakhulukazi sinabantu bebalela inzondo mhlambe you will also agree with me lokho kushoda kokuyithemba kubantu abasha. This is a platform where you are able ukuthi ukwazi ukunaturisha into yakho yokuyithemba. Kukulekelela kangakanani lokho kuleyo ngxenye? Kukulekelela ngokuthi uswangithi usuqale usasemncane kube nakho ukuthi mhlawumbe ngithi abanye bayasaba kakhulu ugcine futhi ngoba seyikhona ubuciko besintu bazogcina sebetshela ukuthi hawu okay mina ngaqala la ngihamba phansi nabantu
so kuya na ukukhule naye kumuntu ukhule naye ugcine esajwayele. Mrs Sithole, kukhona omunye bekade sinayo ehleleni lethu bekade bekhuluma kakhulu ngendaba yasemhlangeni. Amongst the things abayivezile ukuthi kuyabalekelela kakhulu ukuthenini bakwazi ukuthi bayigcine beyintombi. Baphinde futhi nala kwi-modeling nayo futhi iphinde idlala ingxenye enkulu. Uma kuza kuwe liphi izwi olukhulumayo noma umyalezo owudlulisa yiyalo kubantu abasha bakhona under your foundation, ikakhulukazi abamodelayo when it comes to indaba yokuyiphatha? I ask this question because if you are looking at the numbers of our teenagers akhulelwayo, it's shocking. And uyabona ukuthi kufanele ukuthi kuqiniswe kakhulu isandla because uyabona ukuthi ingane as young as 10 years they are now becoming omama. Iliphizo olukhulumayo kubona because siyazi akusikhona emhlangeni la, but they still need ukuthi bayiphathe kahle la ukuthi bazokwazi ukubabuka umhlaba wonke. Into engakusho nje okokuqala ukuthi umuntu kumele ezazi ukuthi uphuma kuphi, njengoba siqhuqumezela ukuthi bazi imvelaphi yabo kubuciko besintu, nokuthi umuntu ikuphi akafisa ukuba yikhona empilweni, ngoba uma uzozazi ukuthi ufuna ukuyapha empilweni ilapho ongezokwazi ukuthi khona ubuke izinto ezikweziholele enteni engekho right. Engakusho nje ukuthi kubantu abasha kakhulu abafunde ukubekezela nokulinda ukuze zonke izinto zabo behambe ngempumelelo, behloniphe futhi abazali babo njengoba bebalethile kanje babakhothalela ukuthi begcine besendaweni right ehloniphekile, bekwazi ukuthi noma sebefundile, ngoba siyaqhugquzela nokuthi umuntu afunde. Sinane visual art kubuciko besintu ukuthi umuntu afunde ukucrochet umsebenzi ngezandla, aphinde futhi design. Ukhona nje umunye ozoba naye la o design ingubo zakhe. So ubuciko besintu bukhuthaza kakhulu ukuthi befunde nokuyimela, njengoba ngishilo ukuthi unonsikelelo sesisebenza naye nje bengu MC guest naye wahamba nemali yakhe nami ngahambela ngemali yami. Bafundisa lezo zinto kanjalo ukuthi yizufunda unekhozo oyithandayo, akube khona ibusiness okwazi ukuthi wena ulenze ngesandla sakho, noma mali ngeke isandla sakho wenze okunye njengoba yena ephinde enze nezifo phinde futhi aqala abantu inwele. Ngiyafuna ukuthi ngiphinde ngigcizelelele because I want to get your answer clear on this one ukuthi in terms of ukuyiphatha ivangeleni lishumayela kangakanani kubona ezomisi manje. Lenza ukuthi umuntu mayephethe kahle nomzimba wakhe uhlezi usesimeni esifanele, akakasheshi ukuthi yabona usethi mayesesezingeni lokukhula, kanti umzimba wakhe kumele wehlale umzimba wakhe uhloniphekile, ayihloniphe na umzimba wakhe. And into eniqoqozela yezo ubuciko bobu. Yebo, ukuthi umzimba wakhe unakele, ngoba khona nesigaba la sesibafundise khona izinto abayisebenzisayo ebusheni babo ukuthi mhlawumbe insiphe kanje ungayisebenzisi, insiphe kanje ungayisebenzisi, ukuze umzimba wakhe uhlezi ufresh, uhlezi ubuya ngathi uyingane. Uma ngabe sibuka uthengisa emakethe, we'll talk about what it means to you as a young person ukuthi ufake lesi sicoco sigqokile kulona hlelo lethu. Mangabe sibuka uthengisa emakethe, asengise mbolo eKaizer News. Mangabe sibuya sobe singena kuso kwesigaba sesibilisa lokho nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela. Asibingelele mbukeli sikwamkeleke kusuke nje isigaba sesibilisa lokho nje uhlelo lethu iKaizer News Talk uyibukela. Igama lami nguSimangele, isibongo sami ngwakachiro, kanti ke kuluhlelo lethu namhlanje sanje lo uyena ke umsunguli aphinde futhi uyena ke umqondisi wayo ke inhlangano esebenza ngokugenzinzuzo yazwa ukuthi ke ubuciko besinto kuyena ke uMisi Uthandeka Sithole ovela kuyona ke indawo yaseNhlwathi endaweni ke yakaNongoma ehambisana naye ke uMisi uNontsikelelo Ntshangase nokugqoke ke isicoco sokuba uyena ke uMisi ubuciko besinto. I think you'll correct me if ukuthi mhlambe ngikusho wrong lokho Mrs Sithole, but ngiyafuna ukuthi mhlambe sibheke ukuthi Miss Ntshangase ukuna kwakho la njengoba ugqokile isicoco namhlanje umuhlo nje kusho ukuthini kuwena njengomuntu omusha, nandokubheka ukuthi ngesikhathi limenyezwe igama lakho lapha ubukulindeleni ukuthi igama lakho lizomanyezwa njengodla umhlanganiso obaqoqoda amakhanda? Khona ngangalindele because the competition was too tight. Ngangalindele. So ngathi sengibizwa ngabona ukuthi okay, shothi I presented myself well because I was wearing traditional yakaZulu. Wow. I was uZulu. So I was so happy ngesikhathi sekubizwa because ngangalindele. Yeah. And also nje mhlawumbe ubheka kwakho ikona kuphi ucabanga ukuthi wenza ukuthi ama judge mangabe ehlanganisa amakhanda athi no nangu esithudla umhlanganiso?
I was so confident into engayisho. I was so confident. Uyithatha lento okuyithemba kangaka? Yo, just ngayithatha kuma because just so confident. Uyayikhuluma yini lento confidence noma it's something oyibukela kumama elapha ya indlela mhlawumbe enza ngayo izinto then you get inspired noma mhlawumbe kukhona ilanguage ayikhulumayo uyakhuluma la kini ekhaya ukubaleka kokuyithemba as a young person? Uyakhuluma khulu angithi mina ngisakhula ngingane le quiet so nje wayibona ukuthi okay awubayitha umntana bakithi so aseke wangitshela ukuthi na I confidence ibalekile ungazibukeli phansi sisi wathi ungazibukeli phansi so ngakhula nakho ukuthi okay ngayibukeli phansi nami ngathi mangifika stage ngayenza with confidence into yami. Ngiyayithanda indlela ophendula ngayo because it's gonna lead me to umbuzo ukuthi ibaleke kangakanani confidence. There are young people ababukela ihlelo lethu abangayithembi abafisa ukuthi nabo bagqoka ibhande njengawo. They've got the potential banakho konke okungabenza ukuthi bagqoke ibhande babe njengawo nontsikelelo but isala la ethene make wabaphakathi kwabantu hayi sesaba yonke into yonke lento yakhe ivela iphele but uyayibona ngelila ngeomiss kodwa when it comes to le ndawo yokuyithemba ibaleke kangakanani indaba yokuyithemba kubantu abasha? Ibaleke kakhulu engakusho nje ukuthi abantu banalokho uthi na abantu bazothini mase umuntu kuyehla kancane iyehla confidence yakhe wena nje ibaleke kakhulu into engayisho. Awukwazi ukwenza lutho ngaphandle confidence. Awukwazi ukwenza lutho ngaphandle confidence. Ngayibona ungayindawo. Yeah. Even if usumdala you would not get anywhere if ungenakho ukuyithemba izinto. Umyalezo obalekile kakhulu lo odlulisa wa Miss Changase. Ngiyafuna ukubheka ukuthi Mrs Thole uthema uqala lo Miss wathi ubuciko besintu. Ijeleli igama on its own lisho okukhulu ubuciko besintu uthi uMiss Ntshangase ubegqoka into yakhe lapha imvunulo yesiZulu usiyayibona ukuthi ihamba kephi lento mangabuyenza. Why ubuciko besintu? Ubuciko besintu busukela ekuthenini ngumuntu onobuciko kakhulu mina ngiqale ngiusonkondlo ngihaya ngiyimbongi ngithe mase sengibona ukuthi ke bakhona abafisa ukuthi ngibalekelele ngoba ngishilo nalapha ukuthi nakhona ebefise ngibalekelele ngase ngiyasungula ukuthi angenze ubuciko besintu ngihlanganise yonke into eyibuciko visual craft art imbongi abantu ababaza ingqoko ngoba bekhona lapha emcimbini so ngase ngithi ke kuubuciko ke besintu lokho ke sobe sesikwenza ke njengoba nala bemodela khona ngiqale bevunule ngemvunulo yakaZulu bese kuthi round 2 benza iNational Attire la khona kuhlanganisa khona zonke inhlanga amandiya amaXhosa kanjalo bengene benze ngezingoma zakhona sesobuka ukuthi ubani okwazile ukuthi ethi umZulu emodela uXhosa noma ukuza silwa nobumbano ukuthi izizwe zikwazi ukusebenzisana senze into eyodwa kodwa sibe sikwenza ngabantu bakwaZulu. Ngicabanga ukuthi into ebalekile kakhulu lo yenzayo because uhulumeni unalo hlelo likanjalo lenzayo. Ngicabanga ukuthi now you are also kukhona ingxenye oyidlalayo kulelo hlelo where you are creating lento yokuthi izizwa ibumbane but through uMiss you are teaching them ukuthi mhlawumbe umXhosa yena uphila kanje umpedi yena kanje through yona lento kaMiss. Lengakanani sasasa kubantu abasha basenhlathi mangabe nje niqala nikhipha nikhuluma ngayo lama awards libe ngakanani sasasa kubantu abasha? Ngingasho nje ukuthi libe likhulu kakhulu ngoba baze bafisa nokuthi mhlambe kubethe khona indlela engenza ngayo ngabe komunye nje eduze so ngathi ke mase sengikhuluma ke noza kwethu because ngumsakazi lapha kwiNongoma FM bathi mase ngithi NHL bakhona abangenayo abaqhama ko Fryhead because bakhona abaqhama uMangozi because lo munye nje uwine iNational Attire uqhama uMangozi angivele ngiyinwebe ngithi KZN kube KZN ubuciko besintu so ngase ngithi ngisazobuka ke ngoba kusafanele mawenza lo msebenzi kube khona abaxhasi mhlawumbe abazokwazi ukuthi bengilulela isandla kwathi mangisathi NHL umasipala kulula mangifika hayi siyakwazi ingane yasenhlathi kade ugijima uzama mhlawumbe bekhiphe lokho abangakukhipha nanokuthi phela uMiss Changase naye akafuna ukuthi bese ligqoka kancane leli bhande bese likhipha usafuna ukuthi ahlale naye abamnikeze ithuba bangabe sekusheshe kuphuthele kube omunye. Umyalezo wakho ogcina nje Miss Changase because sizophinde sibe nomunye kulesi sigaba esilandelayo ungathini kubantu abasha ababukela uhlelo abafisa ukuthi bafane njengawo ngelinye ilanga? Ngingathi nje be true to yourself and own your own unique style never compare to yourself to others ngalokho nje uzoba right. Uyibona ke Miss Changase eminyakeni o5 kusuka manje inesifayezi uMiss nje lo njengoba ugqoka ibhandi kuphi athina amaphopho akho?
Iphupho lami ukuthi ngifike Miss South Africa. Yes, that's where I want to be. Kubaluleke kangakanani ukuthi amantombazane ayithole isupport ikakhulukazi mangabe ubheka inselele ebhekene namantombazane asemancane? There is drugs, there is okuningi, there is social media, there's a pressure in social media where you have to look good, and we know ukuthi abanye babo they are coming from emakhaya ahlwempu, so ukuze yena akwazi ukubukeka kahle it means ukuthi kumele abe nomuntu othile, and lo muntu othile uthola ukuthi akanazo inhloso ezinhle ngaye, it's just ukuthi naye afeze inhloso zakhe, but naye lo ufuna ukubukeka kahle. Ungathini kubantu abasha bayithola bekuleyo pressure leyo ukuthi kuningi okwenzakala emhlabeni yet banamaphupho futhi? Ngingasho nje ukuthi na uma ufuna ukuba namaphupho amahle kumele uqale ebusinessini wenza ibusiness mhlawumbe udayisela amagwinya udayise nje izinto ezincane uzoba nayo imali uzoyibona ngibone ngani usafunda isikole? No, angisafuni. Okay, all right, but there is something that you are doing. Yes, ngiyayenza inzipho ngiyawenza amakhanda. Wow, kubaluleke kangakanani lokho Miss Ntshangase? Ngicabanga ukuthi uveze iphuzu elibalulekile kakhulukazi uma uzobheka izinga lokutuleka kwamathuba omsebenzi, inombolo ziyanyuka kunokuba zehle just with one line. Kubaluleke kangakanani ukuthi ubheke ukuthi kona kuphi ongakwenza, because I think umkhakha osungene kuwona uhambisana exactly nomkhakha vele ukona njengamanje umkhakha we-beauty. Kubaluleke kangakanani ukuthi njengoba sibona ukuthi izinga lokutuleka kwamathuba omsebenzi likhulu kakhulu ubheke something that you can do, because I believe ukuthi kulokho okwenzayo kokwenza inzipho njalo njalo it's something mhlambe engekho ngasekhaya oyibonile sobantu bonke sebekwazi beze kuwena bazothi sizokwenza uMiss Ntshangase inzipho zethu kanjalo njalo. Kubaluleke kangakanani ukuthi kube khona into oyenzayo nakuba sikhona isimo sokutuleka kwamathuba omsebenzi? Kubaluleke kakhulu ngoba awuze ungabuka ukuthi nakho ishuthi kumele ngithole umuntu ozongisiza ngoba abanye abathandathanda ukukusiza, kumele uyisize wena ubheke iphambili ukuthi okay into ezongenzela ukuthi ngibe nemali ile angiqaliseki nami ngaqala kanjani. And support ingakanani oyitholayo ngomusho wodwa nje ngenxa yesikhathi, support ingakanani oyithola emphakathini selokuqalile ukwenzela umsebenzi? Inkulu kakhulu, especially komakhelwane bami ave inkulu ishemba ngezi support. And let's give you this opportunity ukubatshela ukuthi wenzani just with one line, isikhathi sesihambile, just nje ukuthi benzani abeze kuwena utholakala kanjani? Okay, mawufuna ukufaka inzipho noma ufuna ukwenza ikhanda ungangithinta ku 0727322199 ngizokwenza ube muhle kakhulu. Okay, asibonge kakhulu ke Miss Ntshangase, sizoliguqisa kuhlelo sini nawe la siqhubeke noMiss Sithole sisobe sijoyine umunye futhi okwazile ukuthi ahlombule ngaphansi kobuciko besinta. Sikubonga kakhulu Miss Ntshangase ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Asithengise ke mbuyelo Catering News kuma ngabe sibuya singena kuso kwesigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iCatering News Talk olibukelayo. Asibingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke nje isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iCatering News Talk oyibukelayo. Uhlelo loludlala njalo lesibili isikhathi esisodwa ku 7:30 kwintandokazi kamabona kude wakho i1 Catering TV, kanti on DStv we are channel 261 la kwazi ukubona ke ukusuka nokuhlela kwazo zonke ke inhlelo zakho including lolu hlelo oluyingqayizo vele iCatering News Talk. Kanti kulesi sigaba mbukeli sesanjelo uyena ke uMiss Usimamukele Ntembe uhambisana naye ke uMiss Uthandeka Sithole umsungula phinde futhi aboyena ke umqondiswayo ke inhlangano esebenza ngokungenzi inzuzo yazwa ukuthi ke ubuciko besintu evela ke endaweni yaseNhlwathi yona ke indawo yakaNongoma. Sikhuluma naye ke Usimamukele ikakhulu njengoba ke ebe edla umhlanganiso ethenini kube yena ke iBest National Attire i-attire yesiZulu ebekade ke nje eqokile. Miss Temba sikubingelele sikwamukele kwiCatering News Talk. Yebo sanibonani. Yes sis, kuntokoze enkulu ukuthi sibe nawe waziwa muhle. Ngiyabonga. Kusho ukuthini kuwena uqhamuka uhlobe ngalendlela ohlobe ngayo noma ke sithi nje yini into ekwenza ukukhethelele uhlobo leattire enhle kangaka?
So the reason ngikhethe le hlobo le-attire because i-competition kade ikuyi-Big 5 yakaHlabisa and i-leopard is also part of i-Big 5 so ingakho ngikhethe. Wow. And ubona ukuthi amajaji yini le yenza ukuthi mangabe behlangana namakhanda bathi hayi ngeke uMstembe uyena odla umhlanganiso kwi-Best National Attire. It's because iyakhona ukuvuka and the reason ngikhethe lokho nami vele ngi-creative so nalokho futhi ngakubona naku TikTok then I decided ukuthi vele ngifake i-national attire. Wow. And umkhulu kakhulu umsebenzi owenzayo Mrs Sithole ngaphansi kwayo lenhlangano esebenza konke ngizo because part of what you're doing like you were mentioning before is to encourage into ye-skill njobe eveza ukuthi naye umuntu creative. So njengamanje senimnikeza ithuba lokuthi akazokhangisa ngekhono lakhe ezandleni. Kubaluleke kangakanani lokho? And I ask you this question because uma ubheka izinga lokutuleka kwamathuba omsebenzi likhulu kakhulu and i-research iyaveza kakhulu ukuthi osomabhizinisi abasakhulayo ibona bazokwazi ukuthi babhekane noma ba-address ingwadla ukutuleka kwamathuba omsebenzi. Uyabona ukuthi kule minyaka nayo simamukele usekwazi ukuthi aqhamuke azazonjobe eshithi I'm very creative. How important it is. So isizathu sokuthi ngize ngimshuze ukuthi asesinayi la. Ngike ngakhuluma nomama wakhe ngamtshela ukuthi lapha Arts and Culture sike sihambe senza ama-exhibition. So lapho kuzomnikeza amathuba ukuthi uMinister of Arts and Culture mangathi ubona umsebenzi kanjani ngesikhathi display into zakhe kuzomenza ukuthi naye aphinde akhule angene kwabanye abantu abahambe bedisplay umsebenzi wakhe because ngoba ngeke ngasho ukuthi sisebenza kakhulu thina engamaciko ngokuhlukana kwawo. So kuzomnika amathuba omsebenzi naye esase ngosesikoleni nomama wakhe uthi kumkhizi ngekwazi ukumsiza ngenhlahla kumama kusuke naye emanguza wathi nje ufuna ukuzobona ngempela ukuthi ingane siza nayo lana ngoba phela akekho ngaphansi omasipala wethu kodwa ke sasithi hayi mama nginenkinga ungeza usiphelezele manje namzali ukhona la ngaphakathi nomsesekhona umsehambile usesekhona yini no into enhle kakhulu leyo nalokubheka ukuthi yazi Mrs Sithole ngicabanga ukuthi sovumelana ukuthi bheke kuthoma ngabe kukhonyela ngentono obuhle abantu abanomqondo omncane abanje abahle kuphela but we are seeing ukuthi no it's no longer like that. Miss benza izinto ezinkulu you can even go as far as Miss South Africa where you see Miss that doing imehluko omkhulu kulizwe laseNingizimu Afrika. Kubaluleke kangakanani lokho ukuthi besabancane kangaka baqale ba traineke baqeqesheke ekuthandeni mangabe uyibheka unobuhle ungabheki nje just a pretty face but also be able to see ukuthi ikona kuphi that you can contribute to in terms of nje wena ke ikhono lakho ngaphandle nje ukuthi umuhle kuphela. Okay, usaselapho nje sis kukhona la kwi organization ye model base sisaqhuba icompetition baba nama task befunda ukuthi okay uyenza kanjani marketing yomcimbi khona abadayisa amathikithi baba wo best seller ticket balapha ngaphandle khona ama ambassador abebekwazi ukuvota ukuthi ngemali khona bebe charity how miss charity so lokho ngibafundisa ukuthi iqueen is not like iwalk kufanele iqueen ifunda ukusebenza ngihambe emphakathini ipresent ukuthi naku umsebenzi engiwenzayo ngicela ngivotela go public choice lapha ku Facebook ngenza umisuciko besinto so siyasikhuthaze kakhulu uma queen ukuthi no ungajahi ukuthi wena ujahi walk stage sebenza ngoba umcimbi mase siwenza singebhekile phela ama sponsors nabo sifuna ukubona ukuthi bakwazi kanjani ukulekelela umcimbi nokuyinto ebalekile kakhulu yenzayo ukubona nje kakhulu nje bakuthiwa libunjwa liserve lokho kwenzayo ukubona. Talk to us about italente lakho Mstembe. Lithini italente lakho ikona kupho kwenzayo ngaphandle nje kokuba umisi ubukade uzivezela before ukuthi you are very creative. Mina beside modeling into engenzayo ngiyathanda ukudweba and I also do spiritual dance esontweni and around ngena ma competition Sports and Culture and then do spiritual dance now nokunye futhi. Uwina kwakho ukuthi uqokwe as the best national attire kubo bonke abantu obukade ungenene nabo kusho ukuthini kuwena ukuthi nje iattire yakho idla umhlanganiso? Ngayikhanya kakhulu ngoba kungisizile kakhulu ukuhlangana nomama lapha emhlabeni yalengana umama Njokweni kanti nomunye usisi Sisimini abangisizile ukuthi ngiqhamuke kanye nalengubo lena
So ngibatshelile about i-creativeness yami and then bese bangisiza. Ngiyayiqhenya kakhulu ngalokho ngokuthi ngaphandle nje ukuthi bona bangithungile ngizamile ukusebenza ulwazi lami, usebenzisa ulwazi lami, creativity yami ukuze ngiphume nale ngubo. Uyayithanda vele i-leopard? Yebo ngiyayithanda kakhulu. Umbala wakho owukhethile uba nokhetha umbala wethu abantu abebekulele wenza ingubo noma nawo bagayidile in terms of the color ukuthi please go for this color? Yimina oyikhethile i-color ye-leopard. Why le color uyayithanda le color vele color ye-leopard? The reason ngikhethe i-color ye-leopard it's because KwaZulu I was representing KwaZulu la khombisa khona ukuthi si strong, si powerful futhi kukhombisa inhlonipho nakwabanye abantu. And kubaleka kangakanani kuyigqaja Miss Tembe ngokuba wena ngobuzwe bakho njoba uMiss Tembe kubaleke kangakanani because iplatform yobuciko besintu ubunikeza lelo thuba lokuthi ukwazi ukuyigqaja ngokuthi wena ubani kubaleke kangakanani ukuthi kule minyaka enayo but uyigqaje ngokuthi mina nguMiss Tembe ngivula ngiphuma kaZulu okanye ngiphuma emkhanya kude? Kubalekile kakhulu ngoba usuwazi ukuthi yimi lo ngeke futhi ngicomparison nabanye abantu. Ngiyayithemba mina ngokwami futhi kubalekile ukuthi urepresent i-culture noma i-nation osuka kuyo. Kubaleke kakhulu lokho ngoba usuke urepresent abantu osuke uhlala nabo nje emakhaya nama-neighbors na umphakathi nje local. Umyalezo obalekile kakhulu Miss Tembe lo udlulisa ngiyafuna ukuthi kunikezele lithuba Misithole sesemaphetheleni ohlelo lethu ukuthi kubantu abafisa ukuthi bayithole beyingxenye yalomcimbi omuhle kangaka benza kanjani nanokuthi siuhlelela unyaka ozayo siyazi ukuthi vele unyaka usovela uphelile sisikuDisemba. Zithini inhlelo mhlambe zalomcimbi ufana njengalo kubabukeli bethu ababukeli ihlelo bathi abazali yazi yayinhle into kaMisithole safuna ukuthi ingane zethu zibe ingxenye yayo benza kanjani? Okay, bangakwazi ukuthi ke besifollowe kwi-page lethu uMiss Ubuciko Besintu likhona lapha ku Facebook uyakwazi ukuthi ufollowe khona noma ke mawunga ukuthi ufisa ukuthola mina siqu uyakwazi ukuthi ungithole enombolweni yami ka WhatsApp. Okay. Yes, ngabe mangayisho. Yes, you can share it. It's 076 69 10 763. Mhlawumbe uzobe uswazi ukuthi ngonyaka ozayo sizoyibeka nini kodwa ke sibe sesikhulumisana nabakwa youth kwamasipala lapha kwa Desk Youth bathi inhle ngiyibeke ngoSeptember ngoba inyanga yamasiko. Okay, and kubantu mhlawumbe bangafisa ukuthi mhlawumbe bafuna ukukulekelela because nawe as an organization nisakhula alokhu uxhaseni nalo uvulelekile into efana njengaleyo kulabo abangathi hayi safisa ukuthi support iJazz Vanini kulomsebenzi omuhle kangaka. Ngajabulela kakhulu ukuthi bengilekelele bengisize ngoba ngithi safisa ukuthola indawo eacademy la khona bazokuthola usuku la hlezi beqeqeshwa khona nameza ama camp behlale bengifisa ukuthi nje bengilekelele kakhulu eNingizimu Afrika mhlambe ngithole leyo ndawo engaba ngathi art center kodwa ezoba esendaweni yakuhlabisa enhlwazi ngoba art center sesithole le embazwane mhlambe sihambe so perform khona mhlambe uma kungama weekend mhlambe bengekho esikoleni bekwazi ukuzovenza amakhono abo benza izinto zokuciko abaculayo benza into kanjalo bengakuthokozela ukuthi isizwe sakithi singilekelele kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole le art center ukuthi ingane zikwazi ukuqoqeka kuyona. Ngiyazi ukuthi usho kwabezoyo bazokulekelela kakhulu njengoba wenza umsebenzi omuhle kakhulu kuyona indawo nakaNongoma njengoba uthi ufuna ukuthi sabalale kulo lonke izwe laseNingizimu Afrika. Sifinyelele kona ngamaphethelo aluhlelo ebesinalo ebesindawonye Miss Nontsikelelo Shangase kanjalo noThandeka Sithole noSimamkele Ntembe will have to ukuthi la uhlelo lethu sindawonye simbe kakhulu ngesikhathini sipesona. Siyabonga kakhulu ngesikhathi. Mugele kezenyiso kesifinyelele kona ngamaphethelo aluhlelo bese kuthulela lo nosungula namhlanje uSimangelo kaChiro ngihamba nalo lonke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi kehlangane ngokuzayo.